Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Izinsukwini ezedlule ngibone nansi ipost ebethi breaking news, former Ekurhuleni Mayor Mzwandile Masina joined MKP. Kuthiwa-ke uma bechaza uMzwandile Masina kunama-members we-MK Party abehlangene nawo kwelinye lamahhotela. Ngakho-ke lo babonile wayese-conclude ukuthi uMzwandile Masina usejoyine i-MK Party. Emveni kwalapho uMzwandile Masina yena wakhipha istatement ecacisa kabanzi ngale article ukuthi ngabe iyiqiniso noma le post ukuthi ngabe iyiqiniso noma ngabe ingamanga na. Ilokho nje ngifisa ukukulethela khona. Okwesibili, ne-ANC ngokwayo Fikile Mbalula ngembonile ukhipha istatement naye futhi egcizelela kulokho esizokhuluma ngakho. Kodwa nje sizokwenza kuqala sizofunda i-article ephuma kuye uMzwandile Masina. Sesifunda iletter ephuma kuMbax. Siyazi ukuthi ngokomthetho South Africa noma ubani unelungelo lokujoyina noma yiphi political party le yena ayikhethile ukuthi ufuna ukujoyina yona. Ayikho inkinga lapho, kodwa kubantu abanjengomzwandile Masina abafike ku-ANC bakhula, who rises through the ranks, wakhula uke waba umeya, if I'm not mistaken, kwaba umeya noma uya kodwa yasekuruleni kule minyaka edlule, unesikhundla futhi anaso ku-ANC. Kuyaye kuthatha attention yabantu ukubona umuntu one-position eshiya i-political party eyojoyina enye i-political party, ngoba kusuke kunento ezimbili lapha. It's either le political party ayoyijoyina imthembiso okungcono kunalokho akutholayo kwi-political party akuyo, okanye kuney'nkinga ngaphakathi lezi ezimenza ukuthi agcine sesukile wayojoyina enye i-political party. Asifunde-ke naso statement. Statement leso sikhiphe ngolwesithathu ngomhla ka-4 kuMarch 2026. Isihloko sithi statement on the false information circulating on social media. Caption: breaking news, former Ekurhuleni Mayor Mzwandile Masina joined MKP. It has come to my attention that there is false information circulating on social media stating that I, Comrade Mzwandile Masina, have joined MKP. I wish to categorically state that this blatant fabrication, a lie, and absolute gossip spread by faceless accounts on social media. This is a deliberate attempt to undermine my credentials and use the fabrication and to cast doubt while sowing division within the ANC. I have grown through the ranks of the organization and wish to categorically state that I remain loyal member of the ANC. My commitment to the ANC can never be put to question by faceless gossipers on social media. I strongly believe that the ANC remains the only viable instrument to liberate the people of South Africa from all forms of oppression. As a member of the ANC NEC, my efforts are centered on the regaining the lost ground and instilling confidence in the ANC. I urge the members of the ANC and the society at large to not succumb to the sensationalism being stirred by these faceless gossipers and the delusional statements circulating on social media. My final analysis is that the faceless gossipers are worried about my stability and growth in the ANC. My revolutionary commitment to the ANC is unquestionable and lifelong. I shall never betray the forebears who selflessly fought the freedom we enjoy today. Issued by Comrade Mzwandile Masina, members of the African National Congress, ANC, and National Executive Committee, NEC. Statement lesi siphuma-ke kuMzwandile Masina obecacisa khona mayelana nalezi ndaba ebeyivelile ukuthi usejoin MK Party, ukuthi cha yena uyimember ye-ANC akayindawo ku-ANC ngoba usenethemba lokuthi i-ANC isazophinda ibuyele emandleni. Ithemba nalo futhi yena unethemba lokuthi i-ANC is the only viable
property engakwazi ukukhulula abantu abamnyama. Umbono kaMzwandile Masina loyo awubhale la kule letter yakhe. Enye into futhi engifisa kuyichaza, ngike ngathi ngenza ivideo la wathi omunye uma thina njengabantu abaku-YouTube uma sifuna ama-views sibhala noma yini ngo-CIC Julius Malema, ngathi kuye angalenzi iphutha, angalinge enze iphutha lokucabanga ukuthi uJulius Malema uyena oletha amanamba kithi. Amanamba ngempela mawafuna afuna ukhulume nge-MK Party. Amanamba ngempela mawafuna afuna ukhulume ngoJacob Zuma. Yingakho nama-fighters enamavideo amaningi akhuluma nge-MK Party, enamavideo amaningi akhuluma ngoZuma, noma yini abayizwayo ngomndeni wakwaZuma nge-MK Party begijima nayo ngoba inama-views. So ngiyafisa ukuthi sikubeke kucace lokhu ukuze uzo-understand uma ngabe lezi ndaba zingelona iqiniso ukuthi isizathu behind lezi ndaba esezigcine zisabalele ukuthi uMzwandile Masina ujoyine i-MK Party yingoba i-MK Party iyakuthengisa. Ingoba uyazi uyobe khuluma nge-MK Party uzothola ama-views amaningi. So angifisi ukuthi abantu babe confused nala, noma kuthiwa uyamthanda umuntu lo omthandayo, kodwa kuneqiniso engeke size silibalekele. Asiqhubeke ke neletha sifundele kambaki, kodwa ngikubone kubalekile lokhu ngoba ngithe ngifunda le comment yalo muntu, ngalo muntu usho ngoba akazi ukube bekunjalo ngaba ama-fighters enza amavideo amaningi ngo-CIC, kodwa ama-fighters anamavideo amaningi e-MK Party. Ungabheka ku-TikTok, ungabheka ku-Twitter, ungabheka ku-YouTube, ama-fighters anamavideo inqwaba akhuluma nge-MK Party. Asidluleke lapho. Ngicela ningixolela, ngisasibona istatement isikambaki ukuthi ngisibeke phi la efonini, kodwa nje okukhulu kunakho konke ubegcizelela naye enkulumeni esho uMzwandile Masina ukuthi abantu abaqaphela ukuspread information right, bangaspread information engelona iqiniso. Wagcizelela nokuthi nangu uMzwandile Masina uzikhulumele yena ukuthi uyimember ye-ANC. So asiyibambeke le video la, ningixolele kakhulu. Bengithi sikhona la manje angisazi manje ngiyabona ukucingana naso nokuthi ngiphume la ngibuyele ku-Twitter noma ku-Facebook ngiyobheka kwi-page lakhe kuzongithathela isikhathi nakho. Kodwa nje okubalulekile uMzwandile Masina ucacisile ukuthi yena umiphi, ngabe uyayijoyina i-MK Party noma akayijoyini. Ne-ANC yakwamukela lokho. Yazi-ke ufikile Mbalula njengo-Secretary General uyi-custodian ye-membership yonke ye-ANC. Uma yena decide ukuthi awusimember noma ngathi i-membership yakho ubuyibhadala namuhla angeke uzube yimember ngoba uyi-custodian ye-membership. So ukubonakala kwakhe eyiveza le letter kusho ukuthi-ke ngempela uMzwandile Masina membership yakhe isese-ANC. Kodwa silazi kusasa lisiphatheleni, futhi sithi isiZulu ayinuki ngosiwe. Kungenzeka kukhona ukushaya amanzi, angeke nje bavele bamsukele nje uMzwandile kungekho lutho olwenzekalayo. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.